Masterizer. Sanibona igama le-movie yango-2024 i-Rebel Ridge la esiqala khona ngowesilisa umuntu omnyama oyigibela ibhayisikili. uTerry Richmond wayesendleleni eya kwe-courthouse ngenhloso yokuhambisela ukhazini wakhe imali yebheyili ekudala ihlanganisa uTerry. Kodwa sahamba kanjalo uTerry kwavela kwaqhamuka amaphoyisa abelunga nobandlululo ngoba uTerry umuntu omnyama balishayisa ibhayisikili bamuwisa. Amaphoyisa amabili abelungu amkhomba ngezibhamu uTerry bembiza ngesigebengu engazi nokuthi wenzeni uTerry ngoba wayezazi ukuthi akanacala, kodwa ngoba wayazi ukuthi nokuchaza ngeke umsize ngalutho wavele wehlisa umoya wathula. Bamfakoza nkosi bakhipha izinto ayifake kubhakha esikhwameni bafica isitaki semali. uTerry ayeseyisebenzele isikhathi eside ngendlela esemthethweni for ukubhelela ukhazini wakhe, kodwa lawo amaphoyisa abelungu bathi imali yezidakamizwa bethi akekho umuntu omnyama ongaphatha imali engaka. uTerry watshela lamaphoyisa ukuthi imali yakhe ubeyisebenzela unanobufakazi basebhenki, ubeyibekelela ukuhlanganisa ibheli kakhazini wakhe, kodwa amaphoyisa ayingenandaba naye kusho. It's not a weapon. It's not Chinese food. He's got Ziggy at the vet. Hips are shot. You delivering it? Yes. Somebody else? No, for my cousin, but it's mine. I'm posting his bail. Amaphoyisa ayithatha leyo mali engafayilanga ama-charges bamtshela uTerry ukuthi kuzomela approve ukuthi eyakhe mayefuna back. uTerry waqhubekela lapha e-courthouse ayeyakhona kodwa imali engasayiphethe. ephethe iphepha le-issue notice yamaphoyisa elalichaza ukuthi imali yakhe ibanjwe amaphoyisa. Nalelo phepha lingenama-arrest okuboshwa, lingenazizathu zokuthathwa kwemali, lingenama-charges, lisho nje kuphela ukuthi imali ithathiwe. E-courthouse uTerry wafica indoda ekuthiwa u-Elliot esebenzela kwi-bail office. uTerry wachazela leyo ndoda u-Elliot ngesimo esenzekile nanokuthi ubezela ukuzokhokhela ibheli kakhazini wakhe kodwa imali ithathwa amaphoyisa ngaphandle kwesizathu. u-Elliot watshela uTerry ukuthi ngiyakuzwa kodwa nami ngeke ngikusize ngalutho ngoba ukuprocesswa kwebheli kakhazini wakhe okudingayo nemali le othi ayikho ithathwa amaphoyisa. Kwahamba isikhathi nawo u-Elliot wahamba engasizakalanga uTerry. uTerry waze wanotiswa omunye wesifazane osebenza khona la igama lakhe uSama. ebona ukuphatheka kabi kaTerry wafuna ukwazi kwenzakeleni. uTerry semtshelile uSama watshela uTerry ukuthi lokho kwenzekile akulona iphutha kodwa umthetho osetshenziswa amaphoyisa obizwa nge-civil asset forfeiture ovumela amaphoyisa ukwazi ukuthatha impahla yomuntu engafayilanga ama-charges mangabe amaphoyisa eneyinsolo kungadingeki i-proof. ethi uSama kodwa lowo mthetho usuke uhlukumeza lowo muntu osuke eyi-victim. ethi uSama kuTerry kumele enze sure ukuthi uyakuprove ukuthi imali yakhe ngempela ngoba mayehluleka lapho amaphoyisa azoyithatha unomphela. uSama watshela uTerry ukuthi nami ngeke ngikwazi ukukusiza ngalutho ngoba nama nginawo amandla okukutholela ukuthi ibuye back leyo mali. wathi uSama kodwa into engingakwenzela yona mina esupport ukuthi i-track ama-charges kakhazini wakho ne-location kwi-system yami bese ngikubhekela ama-updates asejele nawe senkantolo ngokukhazini wakho. wathi uSama noma kukuncane ngizokwenza amandlami. uTerry wathi kusama loluncane lolo sizo olukhulu kakhulu ethi kuzomele ngiqale phansi ngizame ukuhlanganisa futhi imali yesibili for ibheli kakhazini. ethi still futhi nayo le ngizoyenza ngayo indlela esemthethweni ngoba ngingaze ngibe isigebengu. uTerry wanothisa ukuthi uSama phezu kokuthi unomoya omuhle kodwa uyakwazi ukuzwela abantu nokuzwa ukuthi i-degree yakhe ezomthetho wayefundele na-18 years. wabona lapho ukuthi uwumuntu osene-experience kakhulu manje usesebenzisa ulwazi lakho ukusiza abantu. uTerry wabonga kuSama wavalelisa kodwa wayazi kahle uTerry ukuthi i-justice system ngeke ilungise lento kuzomela act. wahamba lapho uTerry eseya ku-Mr. Lu iChina lolu mngani wakhe lali-own i-restaurant elalikade limsize esabuya emasotsheni ngokuthi wayecela usizo kanti babesathembana. wavuma uMr. Lu ukuthi uzomboleka imali. uTerry wayazi ukuthi kuzomela asheshe ngoba isikhathi siyahamba. uTerry ngalobu busuku akabuyelanga ekhaya ngoba kwakukude futhi akayanga nokuyobhukha ehhotela kodwa wahamba wayehlathini wakhumbula izinto ababezenza embuthweni wamasosha ngoba wafika lapho wabasa umlilo wazosela inyama. inhloso yakhe kwakuwukufocus acabange kahle endaweni engenabantu abaningi engena-traffic ngoba wayazi ukuthi ngoba wayehleli kulelo hlathi eliseduzane uzovuka ekuseni esevukela e-police station yase-Shelby Spring. nangempela ekuseni uTerry wavukela khona e-police station yakhe la maphoyisa athatha imali yakhe ephethe amadokhumenti naleli phepha elichaza ngokuthatha kwemali yakhe. kwi-front desk yakhe leyo police station wafica iphoyisa lesifazane lomuntu omnyama uJessica Sims. uTerry wachazela uJessica sonke isitori okwenzekile amaphoyisa eshayisa ibhayisekili lakhe nanokuthi imali ithathwe kanjani. ezwa lokhu uJessica wasukuma esewubiza uSteve leli phoyisa elibhalwe la kule report yokuthathwa kwemali. wahamba wabuya nayo uSteve. ngesikhathi esefika uSteve uJessica wabuza kuSteve ukuthi akachaze ukuthi kwenzakaleni kodwa uSteve kunalokho wagxeka uTerry ngesikhathi etshela uJessica ukuthi le ndoda izama ukuzakhela isitori ngokupenda kabi igama lamaphoyisa. wathi sebeqale bephikisana uTerry noSteve kwaze kwagcina sekufika uSandy Byrne ikhehlela lomphathi eli-head of the department yaleyo police station. uSandy wafika watshela la madoda ukuthi awehlise umoya angaxabana wakhulumeka
kukhulume kahle kodwa khona lapho kungathi uyapholisa wajike wathatha amasayidi ngoba wajike wadefenda amaphoyisa wagxeka uTerry ethi amaphoyisa akhe ayengekho wrong ngoba uTerry wayebukeka njengomsolo kwasekuqaleni ethi uSandy kuTerry ngoba wathi uqala ukubona imoto yamaphoyisa wavele wabaleka ingakho amaphoyisa akujaha kanti azokufica uphethe imali eningi. uTerry wayesamangela ukuthi wabaleka nini ikhehle uSandy waqhubeka wathi uTerry kufanele abonge ukuthi akaboshwanga. uTerry wabona ukuthi ukudaza inkani nokuphikisana nalabantu kuzomfaka enkingeni ngoba wayeseyibona inhloso yalamaphoyisa abelungu ukuthi yini. Wabacela ukuthi okungcono benze ideal ethi kulungile idepartment ingayithatha yonke imali kodwa bamshiyela u10,000 for ukuthi abhayilele ukhazini wakhe ngoba kudingakala ibhayili ka10,000. uTerry wabakhiphela wonke ama-document amayelana nokhazini wakhe ngesikhathi uCaptain Sandy evumelana naye uTerry ukuthi ideal right le abayenzi. Ngalobo busuku uTerry akafunanga futhi ukuphinda olala endlini ngoba waphinde wabuyela ehlathini kuyokhempa khona. Nakuyilapho afika khona basa umlilo ngesikhathi ehleli. uTerry buka lelo phephe lobufakazi bamaphoyisa ukuthi athathe imali. Walibuka wacasula na ukuthi kudala ehamba nalehle inyuka lingamsizi ngalutho wavela waliphosa emlilweni lavuthi. Walibuka uTerry livutha lize liphenduka amalahle hayi ngoba wayecasukile kodwa kwakuyisinqumo esesithathile ngenxa yokuthi justice system akade ithemba ezomthetho ihlulekile ukumsiza nokusiza ukhazini wakhe osaboshiwe namanje. Nokuyilapho decide khona uTerry ukuthi ngcono enze izinto ngendlela yakhe. uTerry wavuka ekuseni washova ibhayisekeli lakhe sebuyela khona epolice station. Nokuyilapho uTerry wayesenethemba lokugcina ukuthi ukhazini wakhe uzophuma ngenxa yedeal ayenze namaphoyisa. Washova ibhayisekeli lakhe uTerry kanti uzohlangana nawo amaphoyisa epaka eceleni komgwaqo. uCaptain Sandy watshela uTerry ezinye izindaba ebengayilindele ukuthi ukhazini wakhe sebemuvile bamusa kwelinye ijele. uTerry samangazwe yilokho ukuthi ngaphandle kwe-warning uCaptain Sandy wathi kuTerry njengoba sikhuluma nje ukhazini wakhe usebhasini leyiboshwa. uTerry wazizwa ecasuka kakhulu ukuthi kushuthi le into yamasibomu. Phezu kwayo yonke le mizamo yakhe akasezakalanga ngalutho wavela wathatha ibhayisekeli lakhe washesha eseshova eshaya ngey'ndlela ey'nqamulelayo ezomkhiphela emgwaqweni ngoba into ayeyiphuthuma uTerry kwakuwukufica leli bhasi leyiboshwa eliphethe ukhazini wakhe. Phezu kwalokho kuzabalaza kwakhe uTerry kodwa wagcine kwazile ukuyofika kulelo bhasi. Nokuyilapho uTerry akwazi khona ukuba seduze kakhazini wakhe nokukwazi ukumthembisa ukuthi ukhazini wakhe akahlale ethembeni ngoba uzama ngayo yonke indlela ukuthi amkhiphe la. Hey, Mike! Nigga, it's a jailbreak. I'm posting bail. You gotta request protective custody. Stay low, all right? Emva kwesikhathi uTerry wafonela uMr Lou for ukuthi uTerry azokholektha leyo mali yebhayili ayiboleka uMr Lou. Kodwa uTerry wayethola iy'ndaba ezibuhlungu zokuthi uMr Lou ungenelwe amaphoyisa kwi-restaurant yakhe bashaqa impahla nemali yakhe yonke ade enayo. Uphiko lwamaphoyisa belohola uCaptain Sandy okuwukuthi ithemba likaTerry lokugcina kade enalo nalo selilahlekile. uTerry wayesedidekile engasazi nokuthi uzokwenza njani. Wasuka lapho uTerry wabuyela khona enkantolo ecourthouse ngesikhathi engasazi ukuthi uzokwenza njani. Waphinde wafica uSama okuyena yedwa umuntu oke wakwazi ukuthi akhulume naye amlalele. uTerry wachazela uSama emtshela ngayo yonke into eyenzekile. Emtshela ukuthi ngenze yonke into ngendlela ngokusemthethweni akukho futhi okuphambene nomthetho engengakwenza. Ethi kodwa wonke amathemba ami ngiwabona eshabalala phambi kwami. Ethi uTerry kusama ngibe itarget yamaphoyisa bedlala igame ngami. uSama watshela uTerry ukuthi uyaku-understand ukungaphatheki kahle kwakhe kodwa naye ayikho into angayenza. Ethi njengoba ngike ngikwazi ukukhansela ama-court orders nokuxhumana ngqo ne-department. Ethi uSama kodwa kukhona into engingazange ngiyinake ukuthi kwawona ama-charges kakhazini wakho into engekho la yaboshelwe yona. Ethi ngoba ngiyiviwe kahle yonke leyo nto ayiyenza isense wezwe casuka kakhulu uTerry wazowushaya umnyango. uSama etshela uTerry ukuthi bajwayele ukwenziwa kanje abantu abafana nawe nokhazini wakho kule justice system ephethe noma engalibekanga ngembaba uSama ukuthi ngoba beyabantu abamnyama. uSama wathi kuTerry ngeke ngikwazi ukulwisana nalabo bantu bangaphezulu kwami kodwa futhi at the same time ngeke ngize ngithule kwenzeka kanje. uSama wanikeza uTerry ama-key code document ethi izinto ezizokusiza uma usulwe impi ye-steps esibili. Ethi uSama nami ngizokulekelela ngesikhathi uSama esexhumana ngokuyimfihlo nama-trusted sources for ukuraise ama-funds ebhayili kakhazini kaTerry. Amaphoyisa azama ukubheka i-background kaTerry ukuthi bangambophisa ngani. Ngesikhathi bemsesha kwi-system ukuthi ubani ethuka kakhulu angakhululeka lawo amaphoyisa ukubona ukuthi uTerry unomlando wokuba yi-former instructor embuthweni wamasosha e-United States Marine Corps. Beyisola ukuthi bebeyitshela ukuthi basukela umuntu nje oyifanela nabanye abantu. Alikho iphoyisa elalingethukanga kuleyo police station ngaleso sikhathi befunde irekhodi lomlando wakhe ukuthi uTerry beqeqesha ama-elite units futhi ubelida phambili kuma-tactical exercises asembuthweni wakuma-Marine Corps ase-USA. Wazuza ne-reputation e-strong for i-discipline ne-leadership embuthweni wezempi. Lowo mlando kaTerry wenza kwashuba kwaba ngumunca police station sekuthulekile. Bebona ukuthi umuntu abazomhlukumeza njengoba bejwayele ukwenza kwabanye abantu ubukeke ingozi kakhulu futhi enane-experience okudlula bona. Babona ukuthi uTerry hayi ukuthi nokuthi u-strong kuphela kodwa uqeqeshiwe watrainwa kanzima nanokuthi njengoba adehlisa
umoya une-experience vele yokubhekana nezinto ezikanje for ukuthi abe ne-discipline ngoba wayeqeqeshela ukuhandlisha izinto nge-discipline under pressure. Okwathutha amaphoyisa kakhulu ukubona ukuthi abadili nomuntu okwazi ukulwa kuphela kodwa badila nomuntu owaziyo nokuthi le justice system abasebenza ngaphansi kwayo ihamba kanjani nanokuthi kubhekwana kanjani kuliwe kanjani nayo uma yenza izinto ngokungekho emthethweni. Isimo sashubethuka kakhulu amaphoyisa uma esembona uTheri eqhamuka nebhayisekeli lakhe ngaphandle. Amaphoyisa ayekade emthathe kancane manje ayesembheke ngeso lokhozi. Noma isimo sasishubile endlini kodwa uSteve noCaptain Sandy bayiqinisa isibindi beqonde kuTheri. Waphumela ngaphandle uCaptain Sandy eya kuTheri wayemile ngaphandle. Emcabangani kaCaptain Sandy ecabanga ukuthi uTheri akasiyena umuntu ongaba yinkinga ngoba nakho beqeqesha amasosha embuthweni wama-Marine. uCaptain Sandy wayeseya kuTheri ngokusebenzisa isikhundla sakhe sokuba yi-head department ye-police station. Ekusho nangomlomo uCaptain Sandy ukuthi yena ngokwesikhundla sakhe esiphezulu akasayiboni ezohambisana nale deal kaTheri. uCaptain Sandy lokukhuluma kanje wayengasakhulumi ngokwama-rules nangokomthetho kodwa le issue ngokukaCaptain Sandy yayisithanda ukuba personal ngoba wayesebuka uTheri njengomuntu oyisitha futhi emtshela ngokungamfihleli ukuthi ngeke aze akwazi ukumsiza. Engakhohliwe nangomqoshela ngesikhundla sakhe esiphezulu sokuba yi-head of the department ukuthi ikhale sakhe sicathulo la. Phezu kokuthola kabanzi ngawo wonke lowo mlando kaTheri kodwa uCaptain Sandy wayengenandaba. Emqondweni kaCaptain Sandy uTheri bekuwumuntu nje obejimisa amasosha, umuntu obefundisa abanye abantu kodwa engakaze abhekane nomzima yena uqobo lwakhe. uTheri naye wathi eseyiphendulela kuCaptain Sandy wayengamphakamiseli izwi kodwa wathi uma ezama ukusondela kuyena uSteve wayekade emile egadile ngesibhamu walungiselela ukuthi uzodubula uTheri. Nokwathi uCaptain Sandy mayikhiphe sakhe isibhamu uTheri wasibamba. Ebona lokho uSteve weze sethi uzodubula uTheri wavika nguCaptain Sandy. Kwasondela namanye amaphoyisa amaningi kwi-department. uTheri lapho wayesesebenzisa umqondo ne-experience yakhe ngoba wadedela uCaptain Sandy ayivike ngayo wayobamba uDave. Ekwenza konke lokhu uTheri ngokusheshe baphuca ibhamu for ukuthi bangadubuli. Isibhamu sikaCaptain Sandy nesikaSteve zaseyibuyele kuTheri zombili. Ngokuthi wayesakhonjwe namanye amaphoyisa ayelindele ukumdubula wabamba uCaptain Sandy ngamdedele ongena naye police station. uTheri wayengazile lapho ngokuzodala impi kodwa wayezodimanda ubulungiswa buphucwe amandla engalo yomthetho. uTheri wangena ngaphakathi noSteve noCaptain Sandy. Amanye amaphoyisa ayengaphandle ayesamile kanjalo esalindele ukudubula. Sebephakathi uTheri wabahlalisa phansi wasecela uJessica njengomuntu oke wakwazi ukumlalela ukuthi akabafaka ozankosi. Wabafaka ozankosi uJessica. Wathi uTheri kuJessica akahambe ovule evidence room wahamba wayovula uJessica. Okwakuphakathi kwamthusa kakhulu uTheri ngokuthi kuleyo evidence room kwakukhona ngisho nezinto zemilitary zasebusosheni nane-military gear yamasosha engavumelekeli ukuba sezandleni zamaphoyisa. Kukhona ne-equipment nezikhali ezinzima zamibutho wamasosha nama-metal cases aphathwa amasosha ezimpini zomhlaba. Yonke leyo equipment yayingabhilongi emaphoyiseni futhi ukubonakala ukuthi ilanga okungemthetho. uTheri wakhohlwa indaba yezinto ayibonayo eceleni wathatha leyo nto ayeze ngayo kwakuyimali yebheli kakhazini wakhe. Akathathanga ngisho isenti kwenye imali eseceleni angahlangene nayo ngoba le nto ayize ngayo la kwakuyi-justice not i-revenge. Eselungiselela ukuhamba inkinga yayisamile ngaphandle. Amaphoyisa ahlomile alindele ukuthi uma ephuma azomlahla phansi. Nasekuphumeni kwakhe uTheri wasebenzisa umqondo ngoba watshela uJessica ukuthi akahambe naye usemotweni enze sengathi uyambopha. Wayenza leyo plan noma yayithanda ukuba ingozi kakhulu ngoba wayehamba naye ngathi umbophile ngozankosi umfaka emotweni yakhe wathatha ibhayisekeli lakhe walifaka ebhuthini wahamba naye kungathi umtransfera for ukuthi ayoboshwa kwelinye ijele okwakuwumsusa phambi kwamaphoyisa ayilindele ukumdubula. Sebehambe kakhulu bese emgwaqeni othule wamisa imoto uJessica wamehlisa. uJessica wathatha ozankosi kuTheri wamdedela wahamba. Ngempela uTheri akazange amoshe isikhathi ngoba wagibela ibhayisekeli lakhe waqonda khona ecourthouse. Isahamba endleleni uTheri wahamba ecabanga ngayo yonke imizamo yakhe aseyenzile for ukukhulula ukhazini wakhe. Wahamba uTheri waze wagcina efikile khona enkantolo. Wangena khona ecourthouse kodwa wakhululeka ngokubona uSama. uTheri wanika uSama leyo mali akade eyilwela kanzima. Isikhathi besalungisa ipaperwork kakhazini wakhe uTheri wayelindile kwilobby yasenkantolo ngesikhathi beprocess amadocument. Engayekile ukuqalaza okungase kwenzeke nangempela kwavele kwenzeka ngoba wabona kuma imoto zamaphoyisa ngaphandle kwaphuma amaphoyisa ephuma ngokuhlakazeka ehlukane ezindaweni. Isikhathi uTheri naye wayigadile babona esibukweni. uTheri wabona ukuthi ngoba lamaphoyisa ebazi vele ukuthi uzala asevela amlandela azomhlaselela la enkantolo. Akuphelanga isikhathi uTheri wayesezungezwe amaphoyisa ehlomile engasekho ukubaleka. uTheri wehlisa umoya wasarenda waphakamisa izandla ngoba kasekuqaleni inhloso yakhe akukaze kube ukulwa namaphoyisa. Kodwa khona lapha amaphoyisa aphinda asebenzisa indluzula ngokumchoka ngetheyisa. Wawela khona lapha amaphoyisa amgqavuna ngesikhathi sembamba. noSama wayibona leyo nto wayirekhoda ngeselfoni yakhe ngesikhathi amaphoyisa emthatha uTheri. uTheri wayekade equlekile wavuka esephaphama kwenye warehouse eyayindlu emnyama phakathi. Amaphoyisa ngokubona uTheri ukuthi usephapheme bamthatha baphuma naye ngaphandle sebemfaka kwenye imoto. Ngaphambili kuleyo moto
imoto kwakuhleli uCaptain Sandy kodwa wayibukeka engasa-acti ngempi njengasekuqaleni, kodwa futhi wayengenamusa ngokunjalo. Badrive imoto kwahanjwa ngesikhathi noTerry engazi nokuthi kuyiwaphi, ngesikhathi emotweni kusathulekile kungakhulunywa. Ngokuhamba kwesikhathi uCaptain Sandy wagcina ekhulumile etshela uTerry ukuthi njengoba behamba baye esibhedlela kukhazini kaTerry olimele. uTerry wayesayibuza ukuthi ukhazini wakhe ungene esibhedlela ngoba kwenze njani, ngoba uCaptain Sandy wayengamchazela uTerry nokuthi ukhazini wakhe ulinyazwe yini. uCaptain Sandy waqhubeka nokukhuluma etshela uTerry ukuthi yonke le yanto oyibonile lapha ku-evidence room nakule warehouse esiphuma kuyona, ngiyazi ukuthi uzoyitshela ukuthi iyantshontshwa emasosheni kodwa ibhilonga njengeproperty yamaphoyisa ngoba izibe lapha nje khona ngokusemthethweni. Ethi akusho lutho ukuthi zathathwa kubani nokuthi zafika kanjani, kodwa yenziwe i-paperwork ngokufika kwaleza impahla benza ngayo. Bahamba baze bafika esibhedlela, ngesikhathi sebehle emotweni uCaptain Sandy wanikeza uTerry yonke le mali eyayisalile ngesikhathi beyithatha kuyena. Ethi uCaptain Sandy thina samaphoyisa asiqondile ukulwa nawe nokuxabana nawe, kodwa sikubuyisela nalezi zinto zakho ngenxa yokuthi sizwelana nawe ngoba nokhazini wakho uhlaselwe yiboshwe ejele. Ethi uCaptain Sandy ukhazini wakho ulinyazwe ama-aweni ambalwa adlule. Ethi namanxeba agwazwe wona athanda ukuba nzima kakhulu ngoba kumanje usesimeni esibucayi. Ethi uCaptain Sandy futhi ngiyabona ukuthi le nto yethu isihambe kakhulu manje, kumele sizame ukuxoxisana, sibuyisane, sixolelane njengabantu, siqhubeke nempilo iye phambili. Ethi kodwa ukuze iphele le nto kufanele kwenze into eyodwa, kumele uphume uhambe kule ndawo ungaphinde ubuye. uCaptain Sandy wanikeza uTerry iphepha lemoto ethi umnika yona uyamupha usezohamba ngayo ayeke ibhayisikili. uTerry weza zonke lezo yinkulumo akaphendulanga ngoba wayecasula na ukwazi ukuthi ukhazini wakhe ulinyazwe ngenhloso. uTerry wavuma ukuthi uzohamba kule ndawo kodwa isizathu ebesemlethela ukhazini wakhe so ngeke aze ahambe engadlulanga kwi-ICU yala isibhedlela ukubheka ukhazini wakhe okuyilona lodwa ilunga lomndeni wakhe asele nalo. Ngasengaphakathi e-ICU uTerry watshela udokotela ukuthi ukhazini kaTerry ulimale kakhulu, isimo sakhe sibucayi ngendlela ukuthi mancane kakhulu amathuba okuthi angaphila. Ngesikhathi uTerry emile eduze kombhede kakhazini wakhe owayesephila ngenxa yesupport yemishini, uTerry akaphendulanga lutho ayekutshela udokotela kodwa wabamba isandla sikakhazini wakhe. uTerry sephumela ngaphandle sehamba, intukuthelo eyayingaphakathi kuyena ngesikhathi ephuma ehlangana noSama. uSama wayemlinde ngaphandle ngesikhathi noTerry edlula kuSama engakhulumi nje ukukhuluma eyongena emotweni kaSama. Wafika noSama wadumisa imoto bahamba noTerry. Bahamba ngemoto kaSama kuthulekile kungakhulumi umuntu. noSama wayesanikeza uTerry ispace sokuthi akwazi ukucabanga kahle, kodwa ngenkathi beqhubeka behamba babona sebelandelwa imoto yamaphoyisa. Wabona lapho uTerry ukuthi phezu kwazo zonke lezi zithembiso zikaCaptain Sandy lamaphoyisa kushuthi asaqhubeka wayiyekile lento yakho. Khona lapho uSama wagcina etshela uTerry ukuthi ukhazini kaTerry asikho isizathu esiphathekayo sokuboshwa kwakhe, kushuthi ubeboshelwe into engekho, kodwa ukuboshwa kwakhe kuyakhombisa ukuthi yinto eyayivele ihleliwe. Ethi uSama lento yenziwa amaphoyisa ngobugebengu besebenzisa izikhundla zabo zobuphoyisa. Ethi ngoba bangaqhamuka ubufakazi obuphelele obuzoneke edlangalaleni kube khona nabantu abazoloku beyiphushile lento abantu abafana naye uTerry, iqiniso lingavela emphakathini kanti futhi nenqwaba yamaphoyisa ingaboshwa. Watshela uTerry ukuthi uyamcela ukuthi angagive up, angabasayiyeka le mpi, akayibambe njengoba injalo. Ethi indlela osohlukumezeke ngayo ayingakwenza ukuthi ugive up kodwa ayikwenza uzibone ukuthi ubhekene nempi futhi okumele uyinqobe. Khona lapho besakhuluma bareceive nemessage yokuthi ukhazini kaTerry useshonile. uTerry wazizwa ecasuka kakhulu ukuthi phezu kwayo yonke lemizamo yakhe emingaka. uTerry watshela uSama ukuthi ngiyakuzwa ukuthi angiyilwe lempi kodwa ngibona ukulwa lempi kungasekuze ukungisiza ngalutho, nokhazini wami ebengimlwele seshonile, ngcono ngihambe kule ndawo. Bahamba isikhathi eside kwaze kwahla bayofika ngasekugcineni kwendawo la abafike khona bame eceleni komgwaqo ngesikhathi uTerry sebonga ngayo yonke imizamo kaSama. Kanti futhi naye uSama watshela uTerry ukuthi uyabonga kakhulu ukuthi alwe ngazo zonke iy'ndlela ukuzama ukuvula iminyango bebemvalela yona. Bahamba isikhathi eside bexoxa sebevalelisana. uTerry ngesikhathi etshela uSama ukuthi uma kukhona usizo alidingayo useyomfonela uma emdinga uzoba khona. Bavalelisana bahlukana. uSama wabuyela emotweni yakhe. uTerry wahamba isikhathi eside emgwaqweni wazofika ngasekugcineni. Wafika kuleyo car dealership eyayinaleyo moto eyayinikezwe amaphoyisa. Waproducer leyo document yaleyo moto kade inikezwa uCaptain Sandy. Bavuma kwe-car dealership bamnikeza ukhiye bemoto nemoto. Ebusuku uSama endlini yakhe waphaphama ephethwe isiyezi engazazi ukuthi udakwe yini. Wabona ukuthi kuqekeziwe endlini yakhe kwafika umuntu wamjova ngedrug. uSama wazizwa ephelelwa amandla ngesikhathi efonela uTerry emtshela udinga usizo. uTerry wadrive ephuthuma ngaleyo moto kade iphiwe. Wangena endlini kaSama amfice equlekile ebathroom. Esephaphema ethi uTerry uzama ukumphuthumisa esibhedlela wanqaba uSama. Wakhuluma iqiniso ukuthi babemgadile ngenxa yokuthi esakhula wakwasebenzisa izidakamizwa. Ethi uSama ngoba mangake ngitholakale nezidakamizwa emzimbeni wami sengingaluza icustody yokuthi ingane yami ibe ngasesayidini lami nanomsebenzi wasenkantolo ngangilahlekela. uSama esoli i-ex yakhe ukuthi iyona enesandla kulento ngoba ifuna ukusebenzisa ihistory yakhe uSama, kanti futhi i-ex yakhe umuntu orich onemali ono connection futhi nabameli nezingane.
inkantolo. Ethi uSama sebelwe isikhathi eside bene-ex yakhe bebanga indaba yengane. Ethi uSama ngoba i-ex yakhe kusebenzisa enkantolo ukuthi akekho fit for ukuthi angaba umzali. uTerry wacela ukusiza kodwa uSama walinqaba lolo sizo ngesikhathi etshela uTerry ukuthi akayisho lento ngoba edinga usizo kodwa uyisho lento ngoba efuna umuntu ozomlalela engeze ngumjaji. Ngakusasa uSama wabuyela khona enkantolo emsebenzini wakhe ngesikhathi efika kubukeka engathi usuku lokusebenza olujwayelekile. Kodwa isimo sajika lapho ngoba uSama wabizelwa ku-administrative office nokuyilapho abamtshela khona nge-drug screening. Kuthiwa leyo drug test ayizokwenziwa kuyena kuphela kodwa yenziwa kubona bonke abasebenzi. Kwabanye abasebenzi leyo nto yayingasho lutho kodwa ngokukaSama leyo nto yasho kuphela kwezinto empilweni yakhe. uSama wazama ukuchazela u-administrator wenkampani ngakho konke okwenzeke ngayizolo ebusuku. Ethi uzama ukumenza understand kodwa bamtshela ukuthi umthetho ayikho excuse ngoba wonke umsebenzi wala ekhaya uzoyenza leyo nto. uSama wahamba sekwenza lawo masampula omchamo ebanikeza ngezandla eziqhaqhazelayo esaba ngoba wayazi kahle ukuthi ama-results azobuya ethini. Ngempela abuya ngokushesha ama-results elaboratory ekuqinisekisa ukuthi uSama ngempela lelo drug ayikade engalicelanga ukuthi lifakwe emzimbeni wakhe kwaba ukuthi iyamhlukanisa nayo yonke into akade eyilwela yonke leminyaka. uSama waqeda ama-hour ehleli ethule engazi ukuthi uzokwenza njani ecabanga, ekhuluma nangenhliziyo ukuthi sengenze yonke into e-right, ngakhuluma neqiniso, ngasebenza nangokuthembeka kwi-justice system, ngisiza nabantu abahluphekile nabasenkingeni. Ethi kodwa leyo system engiyisebenzele ngokuthembeka isijikele mina. uTerry wayeselungiselela ukuhamba wadrive leyo moto yakhe ayekade iphiwe eselishiya lelo dolobha la kuleyo ndawo kodwa kukhona into eyambamba emvimba ukuthi angahambi. uSama eyibuza uTerry ukuthi angamshiya kanjani uSama ekulesa simo phezu kokuthi uSama wamzama kanje ukumsiza. uTerry wajikisa imoto wabuyela emuva for ukubuyela uSama. uTerry wathi esadrive kanjalo emgwaqweni ophakathi nehlathi wabona eselandelwa imoto yamaphoyisa nokwathi uma enothisa wabona ukuthi driver uSteve. uSteve wamkhalisela isiren for ukuthi akame emsayinela nangesandla. Esemile uTerry wehla uSteve emotweni yakhe ehamba kancane. Wathi esefika eduze kaTerry uSteve wakhuluma ngokucasuka embuza ukuthi usabuyelani manje kuleli dolobha ngoba ucelwe kahle waze wavuma naye waze waphiwa ngisho imoto for ukuthi akwazi ukuhamba. uSteve wabona nethuba elikahle lokuqeda ngoTerry ngoba izandla zikaTerry zayibambelele steringini ngaleso sikhathi uSteve ebambe isibhamu nangesiqiniseko sokuthi uTerry akanafakazi futhi akekho nomuntu ozomlekelela. uSteve wadubula khona lapho. uTerry wabaleka ngesikhathi uSteve eselekelelwa amanye amaphoyisa ayezama ukudubula uTerry. wahamba uTerry wafika wayibeka leyo moto ngakwelinye ibridge wayishiyela ukuthi akwazi ukucasha kahle ngesikhathi esedecide ukuhamba ngenyawo. uTerry wakhipha iselfoni yakhe wafonela uSama akazange achaze izinto eziningi kodwa wathi ucela abahlangane. wavuma uSama bakhethe enye indawo babeyazi boba uthi yayingekho busy ingenamuntu ekude nedolobha okwakuyi-restaurant kaMr Lou. nakhona enkantolo kwi-courthouse izinto zaya ngokushintsha ngoba omunye umsebenzi omdala wase-courthouse oyi-senior official wafika ney'ndaba ezazimshiye edidekile uSama esitholayo ukuthi no-Elliot indoda ebeyibukeka ithembekile isebenzele e-courthouse isebenzisana ngokuyimfihlo nawo lamaphoyisa akhohlakele. Ithi yonke le information yayi-confidential ne-evidence eyibalulekile nama-document u-Elliot wayewadlulisela ngokungekho emthethweni kulamaphoyisa akhohlakele. Late okuhambeni kosuku uSama wagcina efikile kwi-restaurant kaMr Lou. bamthatha uSama bawumhambisa kwenye indlu ye-backroom la afikela khona uTerry bemlapha amanxeba la alimele khona. sebemqedile uTerry bahlala noSama bakhuluma. enkulumeni yabo uTerry wakumenshina nokuthi phezu kwayo yonke le chaos akade idala nokulwa namaphoyisa nokwa-expose kubalwa nokulahleka kwe-evidence kwenziwa yinona lamaphoyisa njengoba ecorrupt angathumeli i-team ezombopha. ethi ngoba ukuthula kwawo kanje akufani nawo akuyenzi sense. uSama watshela uTerry ukuthi amaphoyisa awathule ngoba elahle ithemba noma engasekho interested kodwa awamazi uTerry emqondweni wakhe ukuthi ucabangane kanti futhi nawo asazama ukucover up ama-tracks awo ngoba amaphoyisa awayifuni i-attention ezoqhamuka ngaphandle njengabantu bey'ndaba abafana nemedia nama-journalist iy'ntatheli. ethi amaphoyisa mayekhohlakele nabaphathi bamajele mabekhohlakele bafuna ukuthi into yabo bayenze ngokuyimfihlo nokumshosha phansi kungaziwa. ethi bayothi lapho sebeyihlele kahle into yabo bese bemthola-ke lowo muntu abazomtholisa amacala. uSama waqhubeka watshela uTerry ukuthi le nto abayenze kuTerry uTerry ubengeyena owokuqala. la maphoyisa akukhombisa kona ukuthi akujwayele uku-exploit abantu konke ukuhlukumeza abantu bekwenza ngaphansi kwegama lomthetho wamaphoyisa. uTerry emva kokuzwa lokho wabona ukuthi yini esekumele ayenze. ethi ngoba i-chance
ukugcina ukuveza iqiniso iqoshwe kuma-camera surveillance akhona e-courthouse enkantolo, okuyiyona camera footage engaphruva yonke into. Wabona ukuthi kuze kube nje ingoba ubelwela ukhazini wakhe, kwalowo khazini wakhe ugcine ebulewe, wathi asisekho isidingo sokubaleka njengamanje, kumele enze lento ekade yitshelwa uSama yokuthi abhekane nempi ngqo alwe. Basiqala istep sabo sokuqala benosama, ngokuqala bakhipha ama-number plate emotweni ababehamba ngayo. Ebusuku bahamba baye e-ofisini lika-Elliot osebenzele e-courthouse, okuyindoda ebingabukeki njengesigebengu. USama noTerry babemhlaba ngemibuzo u-Elliot, bembuza ukuthi aphi lamafayili alahlekile, nanokuthi ubani okhipha le information ukuthi kwenziwe kasho, nanokuthi lo mshikashika wabo abawenzayo usuhambe kangakanani. U-Elliot akayiphendulanga leyo mbuzo ababembuza yona, kodwa wayeqhaqhazela. Wayejuluka ebonakala ukuthi uvalo lombulelo zama ukuthi akhulume, kodwa engengeza abanjwa amalimi. Akaphikanga lutho, akazamanga nokulwa, kodwa wayebhize bancenga ukuthi ucela bayiyeke lento futhi exolisa. USama wabuza ku-Elliot about umndeni wakhe, izihlobo zakhe nezingane zakhe, nanokuthi u-Elliot angafila kanjani uma kungenzeka lento kumuntu amkhathalele. Basuka lapho bahamba sebethi bayamshiya. Before bahamba u-Elliot wayesedliwa unembeza wakhuluma, ngoba ebona ukuthi ukuthula kwakhe kuzoqhubeka kuhlukumeza abantu kuphinde kuvikele nobugebengu bamaphoyisa akhohlakele. U-Elliot wabayalela la kunamadocument khona adukile. Ngevoice yokusaba u-Elliot wabatshela kwesinye istorage siyimfihlo esasingaphandle kwenkantolo kodwa ngakhona enkantolo, nokwakuyilocation okwakungakaze kukhulunywe ngayo kuma-record, okwakuyindawo eyayisetshenziselwa ukufihla amadocument abalulekile nobufakazi. Leyo ndawo yayiphethe nama-camera footage namavidiyo ayinga-expose amaphoyisa enze ubugebengu. Awekho amagama abantu awabala lapho, kodwa ama-instruction akhe ayeclear. Wabanikeza ngisho ama-details e-access ukuthi kungenwa kanjani, ebona lapho ukuthi ithuba lakhe lokugcina lokukwazi ukukhuluma iqiniso nokwenza izinto ngendlela emva kokuthula iminyaka. Ebuka ubugebengu babenzeka phambi kwakhe benziwa abantu ekufanele ngabe balwisana nobugebengu. uTerry noSama bachitha ngasikhathi ngokuzwa lawo ma-directions ka-Elliot, baphuthuma kuleyo ndawo ye-storage abayiyaleliwe eyayi-ownwa omunye ummeli owayesekhulile. uTerry wayengazile ngempi nokucasuka, kodwa wayeze ngama-answer serious ayidinga iy'mpendulo, nokwakuthi uma emhlaba ngemibuzo lowo mmeli ayiphendule. Lowo mmeli wayesekhulile walikhuluma iqiniso ukuthi ubazi ngalobo bugebengu babenziwa yilawo amaphoyisa kuleyo department. Ethi angithulanga ngoba ngangihambisana nalobo bugebengu, kodwa ngangivikela wena Sama ngoba ngangazi ukuthi uzoba itarget elandelayo mangabe ngishalenje abantu abarong. Ethi lo mmeli nami ngiyayisola ukuthi wayengayisukumelanga lento, especially emva kokushona kakhazini kaTerry. Waqhubeka lo mkhulu wabatshela ukuthi eminyakeni edlule omunye umfundisi wakhona la endaweni wazama ukuba expose ngoba wayesethole ngakho konke ukuba corrupt kwalawo maphoyisa, bethatha izinto zabantu ngokungekho emthethweni, besukela namalungu omphakathi mabezwe bengamthanda umuntu bambize ngomsolo abamhlukumeza. Ethi lo mkhulu lo mfundisi esiphethe bonke ubufakazi baleyo nto, kodwa yonke leyo msebenzi yalowo mfundisi ayifikanga enkantolo, kodwa uyena watholakala eseshonile, okwagcina kungabuyanga nemphumela yokuhlonzwa kwesidumbu sakhe ukuthi namanje akwazi ukuthi yini eyambulala. Ethi lo mmeli i-department yamaphoyisa ase-Shelby Springs yadonsa kanzima ngakwezeyimali. Ethi leyo police force yase-Shelby Springs yagcina isithatheka njengento engenamsebenzi walutho. Ethi yilapho-ke yaqala khona le department ukumanipulate abantu. Baqala lapho ukwenza izinto ey'ngekho emthethweni njengalento abakwenze yona Terry. Ethi wonke amacala ayengafika enkantolo ayenzelwa ukuvikela bona nesithunzi sabo nokungabi exposed, ukuze kungaziwa kakhulu umphakathi egcine sekufikele kuyintatheli. Ezwa konke lokhu uSama waqala lapho wahlanganisa izinto. Ngesikhathi uSama ebona lapho ukuthi i-camera surveillance yakhona lapha e-courthouse iyona ezoba ukhiye wayo yonke lento. Kodwa before basuka uSama noTerry isimo sashintsha ngoba lo mkhulu emva kokukhuluma iqiniso wavela waquleka. Edeskini lommeli uTerry wathola amaphilisi lawa agwinyile. Waphuthuma lapho uTerry ngesikhathi esifonele i-ambulance ebatshela ne-location yakhe lo mmeli. Kuhamba isikhathi yafika i-ambulance yamthatha lo mkhulu. uTerry noSama baqhubekela kuleso storage esisemgodini leso ababesiyalelwe u-Elliot esasingaphansi kwefloor yasenkantolo la kwakufihle khona i-evidence eyayingavumeleki ukubonwa umuntu. Baqhubeka behamba lapho kuleyo tunnel yaleyo basement eyayimnyama. Bahamba uSama benoTerry baze bagcina befikele kuleso storage room, kodwa bathi befika bathola ukuthi sebelate ngoba khona amaphoyisa ayekade sefike kuqala afika layitha lawo mafayili washisa. uTerry akachitha ngasikhathi wakhipha isigubhu se-coconut water kade siphathele for uhambo lakhe, wasijikijela khona emlilweni wacisha ngempela umlilo. Noma kwakusakhona okushila okuncane kodwa zazingakashi zonakala izinto ngoba baqala lapho uTerry noSama besebenza besesha yonke into, befuna lowo hard drive wekhompyutha uzo-expose amaphoyisa layo yenza ukukhohlakala. Ngebhadi bathola ukuthi i-main drive isilimele, kodwa uSama ngenhlanhla wathola i-SD card yayo i-system, okuyiyona eyayiphethe CCTV footage ye-camera surveillance eyayinama-key recordings zokushona kakhazini kaTerry. Bakholektha lezo zinto baphuma lapho ngendlela kade beqhamuke ngayo ngokushesha, nokwathi before baphume baqhubeka nokuvuthisa wona lowo mlilo benzela nanokucisha ubufakazi bokuba khona kwabo. Kodwa bathi lapho sebethi bayaphuma uSama wethuka wama, ubekhumbula
wavula ama-test urine sample omchamo wakhe owawuzodestroy ikusasa nempilo yakhe, okwamphoqa ukuthi aphindele emuva aye emafriji naselaboratory. Kungenjalo yonke lento aseyilwelile izoshabalala. Wathi yamphelezela uTerry wanqaba uSama wathi uzohamba yedwa. Wagijima esebuyela khona uSama ngoba isikhathi sasingasekho. Wahamba waze wawufika khona kwi-refrigerator. Ngesikhathi eyivula ifriji wawathola amasampula akhe ayenelabel yegama lakhe efrijini. Kodwa uSama wethuswa amaphoyisa ayesemzungezile emkhanyisa ngamathushi kungasekho nokubaleka. Amaphoyisa ambamba amfaka ozankosi amthatha umfaka emotweni. Ngaphandle kwelaboratory kwase kukhona imoto eyayilindile. Kwenzeka konke lokhu nje uTerry wayekude endaweni ecashile wayeyibuka leyo nto. Yahamba imoto yamaphoyisa noSama wasala uTerry waya kulena enye yamaphoyisa eyayisele. Esehambile amaphoyisa noSama wasala uTerry oshayisa le yayipakile eshayela u-Officer McGill. uTerry emva kokukhipha leli phoyisa emotweni walibuza imibuzo ukuthi bamsaphi uSama. U-Officer McGill wakhipha iselfoni yakhe ethi ufone yaleli phoyisa elihambisa uSama. Wayithatha ifoni uTerry watshela leli phoyisa ukuthi uzobabuyisela i-SD card ephethe i-camera surveillance ye-video ukukhohlakala kwabo uma bengambuyisela uSama. Iphoyisa lavuma lathi lokho kodwa kufanele bakwenze intathakusa. Bahlanganele kule ndawo engekho busy kuthiwa i-Rebel Ridge. Kwasa ngempela ekuseni ngakusasa ilanga lingakaphumi amaphoyisa ayesemlindile lapho uTerry e-Rebel Ridge. Amaphoyisa emile lapha ehlome ngeyibhamu, amanye emela ekuzohlanganelwa khona, amanye engasemgaqweni. Kanti naye lo Sama kwakukhulunywa ngaye wayefaka uzankosi ehlele emotweni ngemuva. Amaphoyisa abona kuqhamuka enye imoto ngakhona ebridgini sebeneshoka ukuthi sekuyena uTerry ngoba vele lo mgwaqo wawungekho busy. Abizana ngama-radio amaphoyisa esekhuluma ukuthi uTerry usefikile. Ngesikhathi uTerry efonela khona epolice station ekhuluma noCaptain Sandy oyenelo iphoyisa lesifazane lomuntu omnyama uJessica. uTerry tshela uCaptain Sandy ukuthi ever since ngiyekile emasosheni angaze ngiyisebenzise impi. uTerry kodwa namhlanje izinto izoshintsha ngeke sahamba kanjalo ngoba ngizobhekana ngqo nalo lonke iphoyisa lesigebengu kuleyo department yeni yezigebengu. Ethi kwawena kufanele ube ready ngoba nawe kuleyo list yalawo maphoyisa. Ebridgini ngesikhathi iphoyisa lalisaqhubeka nokuya kuleyo moto babethi ihamba uTerry esekhipha isibhamu sakhe ekhombile elindele ukudubula. Nalamaphoyisa ayemile egqumeni phezulu eduze kwale moto yayinosama babebukela yona leyo moto phansi besayigade ngeyibhamu. Kodwa lethuka iphoyisa malisecu ukuthi esiterengeni kuthunjuza kwabo Officer McGill owayejuluke emanzi evala umlomo ngeduct tape wahlanganisa izandla zaboshelwa esiterengeni. Iphoyisa lingaphandle latshela lawa ayephezulu egqumeni ukuthi sidlalwe umqondo. Latshela wonke amaphoyisa ukuthi awayeke lento aphuthume ku-department kwi-police station yabo ngoba uTerry uyohlasela uCaptain Sandy njengamanje. Ngempela uTerry wayelapha epolice station ngesikhathi ebhidliza udonga elidonsa nge-4x4 for ukuvula imbobo yokungena ngenkani ngaphakathi. Wangena uTerry ngaphakathi wahlangana noCaptain Sandy wamdubula ngamablank. Kanti uzothi uyahamba uTerry ahlangane nentombazane uJessica okuyilona kuphela iphoyisa lakwazi ukumlalela uTerry. Wanikeza uJessica le unqwaba yama-SD card aphethe ubugebengu bamaphoyisa. uTerry watshela uJessica ukuthi ucela umsavele uSama kuleyo moto yamaphoyisa. Ngesikhathi nezimoto zamaphoyisa zaseyisuka lapha entabeni zigijimela khona epolice station, uTerry ngaphakathi e-evidence room wayese-in control esephethe isibhamu esikhulu. Ubuyezungezwe izona zonke izinto zamaphoyisa ayithatha kubantu kubalwa inqaba yama-cellphone nemali eyayiningi. Zafika ngempela imoto zamaphoyisa ezaziyinqwaba zagcwala ipolice station. uTerry wakhuluma ku-emergency broadcast system yasepolice station ukuthi leyo message ikwazi ukufika kuwona wonke amaphoyisa ukuthi mabengamdedeli uSama ngokushesha uzozilayitha ivuthe lezi zitaki zemali ezigcwelela ngaphakathi. Amaphoyisa akhohlakela ayazi kahle ukuthi leyo mali isho likhulu empilweni zawo. Esalindile uTerry naye wayilungiselela ngoba wayazi kahle ukuthi yini ezokwenzeka ngoba wahloma waphelela wagqoka ngisho i-bulletproof yokuyivikela. Okuchaza ukuthi inhloso kaTerry kwakungekona ukulwa namaphoyisa kodwa kwakuyivikela emaphoyiseni ukuthi angambulali ngoba wayewazi kahle ukuthi awezile la ngokukhuluma kodwa eze ngempi. Kodwa uTerry kwenzeka into abengayilindele ngokujikelwa umuntu akade emthemba. Lo Jessica ayitshela ukuthi ungesesayidini lakhe, wayengekho esayidini lakhe, wayengasesayidini lamaphoyisa ayisebenza nawo ngoba wakhomba uTerry ngesibhamu ngesikhathi esetshela lamaphoyisa kwi-radio. Waqhubeka uJessica ekhomba uTerry emtshela ukuthi akabeke phansi isibhamu. Wayengenachoice uTerry walahla phansi isibhamu waphakamisa izandla phezulu ngesikhathi uJessica emkhomba ephumela naye ngaphandle. Sebengaphandle uJessica wanikeza uSteve wonke lama-SD card kade wanikwa uTerry. Lawo ma-SD card kwakuyithemba likaTerry lokugcina lobufakazi bobugebengu bamaphoyisa. uSteve wathatha lawo ma-SD card kuJessica walahla phansi wagqoba ngesicathulo wahlofoza. Okwakulahleka kobunye ubufakazi bobugebengu bamaphoyisa. uSteve wasetshela uTerry ukuthi sizoba destroya bonke sibaqede abantu osuke usondelene nabo bese siqeda ngawe ekugcineni. Ngesikhathi uSteve evula imoto efuna ukukhombisa uTerry uSama abasebemjove ngopoison. uTerry wama kanjalo esathwele izandla ekhanda njengasekuqaleni akangakhuluma ebuka ukuthi yonke into aseyilwele ubulungiswa nobufakazi neqiniso konke bekuqedwa kushabalala phambi kwamehlo
amehlo akhe. uSteve watshela uTerry ukuthi njengoba ngikutshelile ukuthi sizoqeda ngabantu abaseceleni kwakho bese siqeda ngawe ekugcineni sesiyaqeda ngawe manje ngesikhathi selungisela isibhamu sakhe ukuthi azodubula uTerry ngenkathi esondele. Nokwathi uSteve eselungiselela ukudubula uTerry kwamemeza uDetective Marston wakhipha isibhamu sakhe wakhombuza kwabo uSteve yama yonke into. Ngesikhathi uDetective Marston wayethethe etshela uSteve ukuthi sekwanele, ebuza kuSteve ukuthi akaboni yini manje ukuthi makungathiwa kubula uTerry kuzoyishintsha yonke le department yase Shelby Springs ukuthi ibe yisymbol yobugebengu la engeke kwazi ukuphephela khona umuntu khona. Ngaphakathi epolice station kwaphuma uCaptain Sandy wadubula umlenze kaDetective Marston. Ngaleso sixakaxaka samaphoyisa uJessica washayela isayini uTerry ukuthi akabaleke. uTerry waxavuna uDetective Marston wamhudula ezama ukucasha ngaye ngesikhathi bemdubula, kodwa wakwazi ukuyogcina ecashe ngesemva kwemoto zaqhuma inhlamvu wakhipha esakhe nesibhamu. Still nalapho wayesazama ukuyivikela ngoba wayedubula amakunesidingo for ukuthi aphume lapho. Kwaqhubeka lapho ukuqhuma kwesibhamu uTerry edubulana namaphoyisa. uDetective Marston wayesegcine ngasesayidini likaTerry watshela uTerry ukuthi uSama kungenzeka aphile. Wayalela uTerry ngenye imoto yamaphoyisa ephethe imithi namaphilisi ama-medical supplies, emtshela nangento yokuqeda lento abamjove ngayo egazini likaSama. Ethi futhi kukhona nenye imoto yamaphoyisa epake khona la ayi-activate i-dash cam ethi njengoba kudutshulwana nje yarekhoda kuyimanje. Ethi khululeka ubugebengu bedepartment yalamaphoyisa buzovela obala namhlanje. uTerry waqhubeka lapho elwisana nezigebengu zamaphoyisa. Waya kuleyo moto eyine-dash cam erekhodayo eyayinosama ngemuva irekhoda noCaptain Sandy wayezama ukuyidubula okwakuwukuthola leyo proof ababeyidinga benosama. uTerry waphuma kuleyo moto yamaphoyisa wabuyela eduze kwalenye yamaphoyisa kade eyishiye ekuqaleni. uDetective Marston wayelimele wayesancike eduze kwayo, nosama wayesaqulekile ngemuva ephefumula kanzima isikhathi sasingasekho. uTerry wayevula leyo medical kit ebuza kuDetective Marston ukuthi kukhona nokungasiza. uDetective Marston okwakungasakhulumeki kahle wamtshela igama laleyo mjovo esho nokuthi usetshenziswa kanjani. uTerry waphuthuma esesheshisa ngesikhathi esejova uSama ngalowo mjovo. Khona lapho uTerry nezitha zakhe zayengayibekile phansi ngesikhathi zimfuna la. Sebesemotweni uDetective Marston noTerry badrive basuka bahamba noSama. Endleleni uSama waphaphama. uTerry watshela uDetective Marston ukuthi ngeke ngize ngikugxeke noma ngikuncome, kodwa ngifuna ukuthi ukhethe ukuthi uyasijoyina noma uyasala. Ngaphambi kwasepolice station uCaptain Sandy emva kokuzwa ukuthi uTerry ugcine ebalekile noDetective Marston noSama wathi kumele kuphume wonke amaphoyisa aphume ngazo zonke izinkalo abazingele ngokusheshsha labo bobathathu. Ethi ngoba makungaba khona ividiyo engasabalala ngeke idestroy kuphela umsebenzi wakhe kodwa ingadestroy operation yonke. uTerry emotweni ababehamba ngayo ngenxa yokuthi isondo lalikade lidubulekile lagcina lehle umoya wakuphela okwadala ukuthi imoto ingabisacontroleke emgwaqweni ingabisakwazi nokugijima nokwenza ukuthi izitha zabo eziyamaphoyisa zikwazi ukubafica ngoba ngemva kwesikhashana nje kulowo mgwaqo ohighway basebezungezwe imoto zamaphoyisa. Kodwa uTerry wayengamile noma imoto yabe ihamba kancane ngenxa yesondo eliqhumile, kodwa uTerry wayesaqhubeka nokuya phambili noma babazi bobathathu emotweni ukuthi akusekho ukubaleka. Kodwa besaqhubeka kanjalo endleleni kwavela kwenzeka into abebengayilindele ngoba kwaqhamuka enye imoto yamaphoyisa eyayigijima yaba overtake ayoshaya enye imoto yamaphoyisa eyi-SUV eyayingaphambili. Lokho kwenza ukuthi imoto kaTerry ikwazi ukuqhubeka ingavinjiwe ngaphambili. Nesithola ukuthi lowo driver waleyo moto yamaphoyisa kwakuJessica okwamveza ukuthi phezu kobugebengu bedepartment yakhe usenawo unembeza. Lokho kwanika uDetective Marston noTerry noSama ithemba. uJessica wabatshela ngeredio ukuthi abamlandele. Baqhubeka nokumlandela ngesikhathi beze beyofika kwenye emergency clinic nokwaphuthuma lapha bezempilo sebezothatha uSama bemngenisa ngaphakathi. noTerry waphuma lapha emotweni eseyovula ebhotini wayokhipha i-digital file eyayiphethe bonke ubufakazi okwakune-hard proof yobufakazi nama-camera surveillance nama-confession okwakubufakazi obanele obabuzodestroya yonke leya department yase-Shelby Springs ne-corruption yakhona eyayiholwa uCaptain Sandy ne-department yakhe. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Thank you for watching Sterilizer TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Sterilizer TV.